Zinsizwa zakithi enhla nasezansi ngiyanibingelela bafowethu. Lokukhuluma engiqhamuka nakho bengithi ngizokhuluma kusasa. Sengithola isikhathi kahle. Kodwa kule video engiyipostile kaGodole ngibuka ama comments akhona lapha. Ngase ngithi ngikhulume ngoba sesisesigabeni vele sokuthi ezinye izinto ikhuzwe yithi. Njengoba obaba bengasasekho nabakhona njengoba sizelwe nje uma ngabe inkomo zabo zingena emahlangeni abantu abafanele ukugijima bayoyinqanda ithina. Ngalondlela ngiqonda ukuthi ke sisesigabeni insizwa zokuthi sikwazi ukukhuza umhlola uma ngabe wehlele insizwa. Sikuse isigaba bekho abantu abazosikhuzela, bekho abantu esizobabiza ukuthi abazosikhuzela. Kwivideo kaGodole mayetha kase ubuyaphinda ganwe ngenxa yokuthi unovalo lokuthi mayefa ebulawa umuntu wesifazane futhi nejustice ayobabika into justice for Godole. Ngiyabona ke nezinsizwa ziyakhomenta lapha ziyavuma zithi nazo ngeke isagana. Awu ngizokhuza lo mhlola ke insizwa zakithi. Cha bafowethu, umuntu akakukhuze lokukhuluma. Angikukhuze ngenkulumo ethi ngoDisemba ingane zakwethu siyazi ngenyanga ngeDisemba ngesikhathi samaholiday ngoChristmas ukuthi bangaka abantu abafayo bebulawa izimoto ziyabaqeda abantu. Abanye basuke mabengafile bese ibhedlela belimale ngayo inyanga kaDisemba ngama holiday. Kodwa ngoJanuary laba abantu ubabona sebehamba ngazi induku bexhugela labasuke bengafanga beyoyithenga imoto. Zona lezi ezibalimalile ezibalimazile. Omunye umfice nomlenze wodwa, umfice hamba ngazi induku eyofuna yona imoto. Ngama Easter inyanga abantu abafayo kuyona kakhulu befa beyofuna uNkulunkulu. Bafa endleleni mabengafanga abanye balimale bagcine bengafikanga. But ngonyaka ozayo bona labo bantu bafica bese ohambweni beyofuna yena uThixo. Lo abalimala beza kuye abakazi bengahlangana bese bethi ngeke besaya uNkulunkulu ngenxa ukuthi balimalile bese endleleni beya kuyena. Ngakho ke izinsizwa zakithi obaba bethu ngoba benabhadilini bona uma ngabe kuzokuba khona insizwa ezolala ngenxa yothando zife bese kuba khona insizwa ezothatha isinqumo sokuthi angeke zona isagana ngenxa ukuthi kuyashisa othandweni. Mhlasimba ngiqhubeke ngithi bafila abantu egameni lothando kodwa akufili insizwa zodwa. Kuneyintombi ezifile zafa egameni lothando ingangcwatshwa ngisho ukungcwatshwa umfana ibulala aqeda ishise kungangcwatshwa ngisho ithambo layo ingatholakali khanga abulala intombazana abulale ngisho nabantwana bafe. Kodwa bengingakafika esigabeni sokuthi sithi maseshela sishela amantombazane bese intombazane ithi ngeke ivume ukukhanda umuzi noma ukuqoma ngoba amadoda asibulala. Ngoba kuselungeleni labo ukuthi bashelwe, kuselungeleni labo ukuthi baqone. Akusikhona ukuthi ingozi kayikho othandweni. Ngiyavuma ingozi ikhona othandweni. Ingozi ikhona othandweni. Mhlasimbe into esingachitha isikhathi siyikhuluma yinto yokuthi babulalelana yini edala ukuthi abantu babulalane. Inkingi isuke ikuphi? Mhlawumbe nayo into esingayikhuluma ingane zakwethu. Nakhona siyobe singathekisa ngoba siprofeti sobe sibuka ama cases ukuthi kusuke kwenze njani. Kodwa kwazi ukuthi kuthiwa ngeke bafethu kunezinsizwa ezizothi zalo baba bese kuthiwa lozo nsizwa ngeke isagana. Ngeke isagana. Angikwazi bafethu ukuyivuma into efana ngoba obaba bathembe thina. Obaba bathembe thina ukuthi yithi kwathina esizokwazi ukuyikhuluma lelo siyikhuze.
asikwazi ungayikhuza into efana naleyo, yabo. So ke ngaloko ukukhuluma ke ngiza kunina ke ingane zakwethu, cha bafowethu, ngiyavuma inkinga ikhona, futhi ngiyavuma ukuthi amadoda awazi ukuthi azothi mayikhala athi webana sabele kuphi. Ngiyakuvuma konke lokho. Ngiyangithi ke bafowethu, mina inkinga enkulu ekhona kuthandana abantu abarong. Uma kuhlangene abantu abarong vele kuhleze kuzoba khona i-disaster. Ngihleze ngiyikhuluma indaba enkulu yokuthi bafowethu asilwenze ucaningo ngomuntu esuke ehlangana. Mhlawumbe ke ngikhulume nani nina amadoda ekuthenini bafowethu, abantu besifazane uma ngabe ufuna umuntu ozokhanda na umuzi, ngangayikhuluma lento e-background check ibalekile. Insi obhuti bethu bebekwenza, ubhuti wethu mangabe eqonywa obhuti bese hamba aye ngakubo kwentombazana, afika athola impilo ephilwa isigodi sakhona, ephilwa abantu bangakubo, nephilwe emndenini, nephila kubo kwalo ntombazana ukuthi ingumuntu onjani. Manje inkinga enkulu esibhekene nayo thina namhlanje ukuthi siqala ngekugcinwa ngakho. Thina siqala ngokushada bese sithandana after umshado. Bese ubona amaphutha ngomuntu, naye abona amaphutha kuwe, lawe bezobonakala ngesikhathi njola. U-inbox intombazane namhlanje bese uyitshela ukuthi hambani niyohlangana e-signature. Ifika intombazane ihlale nawe e-signature, uyidayisela isithombe ufuna ukuyidayisela sona, ishoot yenza i-content kube kuhle kube njiya, bese uyayitshela ukuthi uzoyilobola, uthi iyakuthanda kanti ithanda indawo ubuyise kuyona nempilo futhi ayiphilisa yona. Futhi lempilo ngeke uzokwazi ukuyisustain. Kodwa yini into obuyidayisela yona engasili iqiniso. Thina sidayisela abantu into engasilona engalona iqiniso. Sizama ukujola nabo after umshado. Kanti ngesikhathi sijola ziningi izinto okwazi ukuyipick up kumuntu. Nayi ziningi izinto akwazi ukuyipick up kuwe. Ukwazi ukumbuka umuntu wakho uthi lo muntu akakwazi ukuwasha, lo muntu akakwazi ukupheka. Mawumthanda bese uyamfundisa, mawumthanda bese la ubona khona ubuthakathaka bakhe bese uyamfundisa ngoba uyabona unenkinga. But ngeke uzukwazi ukumfundisa umuntu esewumfazi wakho ngoba uzothi hawu kanti kini ufundiswani. Uzothi kubaze badlala ngawo abantu bakini bangidayisela ingulube sesakeni. Abazali bakhe abafundisanga. Nihlukumezana into ongazange uzuyibone. Umuntu wakhe akakwazi ukuthi uhleli naye athi ekwenzela itiye njola, athi ukwenzela itiye afice ubisi lungekho nebhatha ingekho, akubuza athi imlanga ngibona ibhatha yikho nobisi alukho, bese uyamphendula umthetho hayi ubisi ngilithenga kanye ngenyanga mase liphelile ngophinde ngilithenga mase ngiholile. Ave kujabulela umuntu wakho omupha u50 rand onesikhathi la khona eke wathi ucela khona into wangamnikeza ngoba kungekho, wamtshela futhi ukuthi akukho, wakuqonda ukuthi wena uhamba u50 rand ungabi nawo. Uthi mawusumnikeza 1000 abonge into ongazange uzuyibone ngoba uyakwazi ngesikhathi ungenakho futhi ekucela wamtshela iqiniso ukuthi kawunakho. Namhlanje uboleka imoto wena kumngane wakho ngoba ufuna ukuqamba amanga kumuntu wesifazane, umhamba umise e-restaurant enzima bese ufika umtshela ufuna ukumlobola, ubuye ngempela ufuna inkomo, lobola umuntu ongamazi, naye avume ngenxa ye-content azokwazi ukuyithola khathi nishale izindawo. After umshado yonke lento kayisekho, usuqamba amanga. Kuhlangene abantu abarong ngenxa yokuthi badayiselana izinto engasizona. Abantu abaningi ingakho mawubheka imishado eminingi I last more than 3 years because abantu lento ye-compatibility bayabona ukuthi ayikho, sebeshadile bathwala izandla ekhanda ukuthi hawu kanti ngayifaka kumuntu ongekho, lo muntu akekho. Uma uganwa hamba wenza ucwaningo ngomuntu, kunentombi uma umlandela umuntu uhamba kunemoya ekuyona ephethe abantu, kunomuntu ophethwe nje umoya wangakubo wesigodi sangakubo ukuthi intombi izalana emendweni ziyabuya. Into eyaziwayo ukuthi intombi zakulesigodi emendweni kayilast. Kodwa ngoba lo muntu awukulandelanga konke lokho awuzokwazi ngoba uthi ufika wawumshada. Uma umshada usuyipick up after umshado zonke lezi zinto lezi. Omunye agcine ebulala ngisho indoda. Hayi ngokuthini, hayi ngoba eyibulala ngoba engasayifuni, ufuna ukubuyela kubo and ingqondo yakhe imtshela ukuthi angibulala indoda kuze ngikwazi ukubuyela ekhaya ngoba ayikho indlela engakwazi ukubuyela ngayo ekhaya.
kunemize efile ekwaziwa ukuthi mangabe uganwa khona na kanjani ingane izobuyela emuva ithi mangabe ibuyele emuva abafowabo baze bajabule ukuthi awusisi kwazi kwamnandi usukhona ekhaya bengamnandi kanje isisi usahambile amukele ngazandla ezimhlophe amantombazana akhona njalo kuyazi kusukula ko anti bakhona abalast emendweni. But into ongakwazi ukuyithola ngesikhathi umuntu samtshela ngesikhathi ujola naye mawubuza abantu bakutshela ukuthi hayi kuloka muzi kukanje kanje sizehlula amantombazana ayenza ibackground check ngawe afone abuze kubantu akulandele iniki ithathe i-decision into kanti ngeke ngize ngishade nobani. Yes ungenzela yonke into kodwa ngeke ngize ngishade naye ngoba sikutholile ukuthi ubani. Sengivala ke ngifuna ukuthi ingane zakwethu bafethu ngizosho into engangayisho zinsizwa mase sifuna ukugana umfazi uyacelwa ngithi sigana abantu aba perfect angithi futhi impilo zethu i perfect but kuyaphileka si right uyahamba emsamo ufika ucele unkosikazi futhi ubatshela ukuthi amehla akho lapha abone khona uma ngabe ngasikhona abayifailise ngayo yonke indlela lo muntu angazanyathelela. Manje insizwe eziningi ziyesaba ke ngoba uyayithi umuntu ngihambe ngiyemsamo ngiyothi abamchithe lo muntu engimthanda ngimthanda kangaka ngeke ngikwazi ukwenza into efana naleyo agcine emshado umuntu egcineni webe nenkinga. Kodwa lilonke ingane zakwethu abukho umzimo obungathiwa sebufinyelele ekuthenini asingabe saganwa ingane zasekhaya. Ngiyaphika yebo kunzima kuyashisa ngiyavuma but mawuthi uyabhekisisa kushisa kalo zonke nabafazi bakhala ngento ezizenza bakhala ngiyabona nani TV ukuthi ibandla elinye lenzani abantu besifazane kodwa bakaze basho bethi ngeke sisagana ngenxa ukuthi amadoda ukuthi ngakho godole nebandla ngiyavuma kulukhulu kodwa ingane zakwethu asimfuni umfazi asimcele emsamo. Abantu noma bengabola bonke kodwa kukaze kwenzeke bafowethu ukuthi kuthiwa babole bonke abantu. Ngiyavuma isimo sibi. Le mino nje obingaka nje angithi yabotha ayilingani. Basekhona abantu aba right ukhona umuntu okufanele wena nje engikhuluma nawe kule video wena ongibukayo ukhona umuntu okufanele mcinga umthole ukhona umuntu ofanele na okunkosikazi wakho hayi lo enifaka ibuke ezinkulu naye enihlezi lapha emabhisho evela nihleli khona emathaveni la nihleli khona uthi hayi upakishile kwasha kwacima kanjani umnandi cha cingisisa. Ngiyabonga.